St. Mark chapter 9 beginning from verse 1 ivangeli kaMark isahluko sesishagalolunye. Wayesethi kubo, ngiqinisile ngithi kini, bakhona abanye abemi lapha abangayikuzwa ngempela ukufa baze babone umbuso kaNkulunkulu ufikile ngamandla. Emva kwezinsuku eziyisithupha uJesu wathatha uPetru noJakobe noJohane wakhuphukela nabo entabeni ende bebodwa. Waphenduka esinye isimo phambi kwabo. Izingubo zakhe zacwazimula zaba mhlophe qwa, ngangokuba umhlanzi wasemhlabeni angezenze zibe mhlophe kangaka. Kwabonakala kubo u-Eliya noMosi babekhuluma noJesu. Wathatha uPetru wathi kuJesu, Rabi, kuhle ukuba silapha. Masakha amadokodo amathathu, elinye libe ngelakho, elinye libe ngelikaMosi, elinye libe ngelika-Eliya. Wayengazi ukuthi uza kuphendula ngokuthini, ngokuba babesaba kakhulu. Kwase kufika ifu libasithibeza. Kwavela izwi efini lithi, Lo uyindodana yami ethandekayo, izweni. Kwathi masinyane beqalaza ababe besabona muntu, kuphela uJesu yedwa enabo. Besehla entabeni wabayala kuba bangatsheli muntu abakubonileyo, indodana yomuntu ingakavuka abafileyo. Bazigcina laleluzwi bebuzana ngokuthi kuyini lokho ukuvuka kwabafileyo. Base bembuza bethi, basholoni ababhala ukuthi u-Eliya umele ukufika kuqala na? Wayesethi kubo, nempela u-Eliya uyeza kuqala kuba abuyisele konke, kepha kulotshiwe kanjani ngendodana yomuntu ukuthi iza kuhlupheka ngokuningi idelelwe na? Kodwa ngithi kini, u-Eliya sewafika, benza kuye abakuthandayo njengalokho kulotshiwe ngaye. Kwathi sebeza kubafundi babona isixuku esikhulu sibahaqile nababhali bebuzana nabo. Isixuku sonke sambona qede sashaywa luvalo, sagijimela kuye sambingelela. Wayesebabuza ethi, nibuzana nabo ngantoni na? Omunye wesixuku wamphendula wathi, Mfundisi, ngilethe kuwe indodana yami enomoya oyisimungulu. Kuthi lapho eyibambayo uyidonsela phansi, ikhihliza amagwebu, igedla amazinyo, iphele amandla. Ngikhulume nabafundi bakho ukuba bamkhiphe, kepha bahluleka. Waphendula wathi, sizukulwane esingakholwayo, koze kube nini nginani na? Koze kube nini nginibekezelela na? Yiletheni kimi. Bayiletha kuye. Kwathi umoya embona wayihlukumeza kakhulu. Masinyane yawa phansi emhlabathini, yaziginqa ikhihliza amagwebu. Wayesebuza kuyise ukuthi isikhathi sesingakanani ifikelwe yilokhu na? Wathi, kwasebuntwaneni. Uyiphonse kaningi emlilweni nasemanzini ukuba ayibhubhise. Kodwa uma unamandla okwenza utho, sihawukele usisize. uJesu wayesethi kuye, uma unamandla, konke kungenzeka ngokukholwa. Uyise womntwana wayesememeza masinyane wathi, ngiyakholwa, siza ukungakholwa kwami. uJesu esebona ukuthi isixuku sigijimela ndawonye, wamkhuza umoya ongcolileyo, wathi kuye, wena moya oyisimungulu nesithuli, ngiyakuyala mina, ngithi, phuma kuye, ungabe usangena kuye. Wamemeza, wamhlukumeza kakhulu, waphuma, waba njengofileyo, baze bathi abaningi usefile. Kepha uJesu wambamba ngesandla, wamvusa, wasukuma. Kuthe esengenile endlini, abafundi bakhe bambuza bebodwa, bathi, thina besingemkhiphe ngani na? Wayesethi kubo, lolu hlobo lungephume ngalutho, kuphela ngokukhuleka nangokuzila ukudla. Bamuka lapho badabula iGalile. Wayengathandi ukuba kwaziwe umuntu, ngokuba wabafundisa abafundi bakhe, wathi kubo, indodana yomuntu ikhashelwa ezandleni zabantu, baza kuyibulala.
kuthi isibulewe iza kuvuka emva kwezinsuku ezintathu. Kepha abazwisisanga lokhu kusho, besaba nokumbuza. Base beza eKhaphenawume. Kwathi esengene endlini wababuza wathi, beniphendulana ngantoni endleleni na? Kepha bathula ngokuba bebekhulumisene endleleni ngokuthi ngubani omkhulu. Wayesehlala phansi wababiza abayi12, wathi kubo, uma umuntu ethanda ukuba ngowokuqala makabe ngokugcina kubo bonke nesikhonzi sabo bonke. Wayesethatha umntwana wamisa phakathi kwabo, wamgona, wathi kubo, yilowo nalowo uyakwamukela abe munye kubantwana abanje ngegama lami uyangamukela mina. Ongamukela mina akamukeli mina kodwa ongithumileyo. UJohane wayesethi kuye, Mfundisi, sabona umuntu ongasilandeli ekhipha amadimoni ngegama lakho, samnqabela ngokuba engasilandeli. Kepha uJesu wathi, ningamnqabeli ngokuba akakho owenza umsebenzi wamandla ngegama lami ongasuka masinyane akhulume kabi ngami. Ngokuba ongamelene nathi ungakithi. Yilowo nalowo oniphuzisa inkezo yamanzi ngegama lami ngokuba ningabakaKristu. Ngiqinisile ngithi kini, akasoze alahlekelwa ngumvuzo wakhe. Nalowo okhubekisa abe munye kulaba abancinyane abakholwayo, kungangcono kuye ukuba itshe lokusila ligaxwe entanyeni yakhe aphonswe elwandle. Uma isandla sakho sikhubekisa sinqume, kungcono ungene ekuphileni uyingini kunokuba uye esihogweni emlilweni ongacimekiyo unezandla zombili, lapho impethu yabo ingafi nomlilo ungacimi. Uma unyawo lwakho lukhubekisa lunqume, kungcono ungene ekuphileni ulunyonga kunokuba uphonswe esihogweni emlilweni ongacimekiyo unezinyawo zombili, lapho impethu yabo ingafi nomlilo ungacimi. Uma iso lakho likhubekisa likhiphe, kungcono ungene embusweni kaNkulunkulu uneso linye kunokuba uphonswe esihogweni unamehlo omabili, lapho impethu yabo ingafi nomlilo ungacimi. Ngokuba bonke bazakugqunyiswa ngomlilo. Usawoti muhle, kepha uma usawoti engesenabusawoti, niyakuhlaziya ngani na? Yibani nosawoti phakathi kwenu, nihlalisane ngokuthula. In Mark chapter 10 beginning from verse 1, ivangelo kaMarku isahluko esisodwa. Wasuka lapha weza emkhawulweni yaseJudiya ngaphesheya kweJordani. Izixuku zabuye zabuthana kuye. Waphinda wabafundisa abantu njengokujwayela kwakhe. Kwasekusondela kuye abaFarisi bambuza ukuthi kuvunyelwe yini ukuba indoda ilahle umkayo, bemlinga. Waphendula wathi kubo, uMose waniyala ngokuthini na? Bathi, uMose wavuma ukuba kulotshwe incwadi yesahlukaniso alahlwe. UJesu wayesethi kubo, ngenxa yobulukhuni benhliziyo yenu wanilobela lo myalo. Kepha kusukela ekuqaleni kokudalwa uNkulunkulu wabenza owesilisa nowesifazane. Ngenxa yalokho umuntu uyakushiya uyise nonina anamathele kumkakhe, labo ababili bayakuba nyamanye. Ngakho abasebabili, kepha sebenyamanye. Ngakho-ke lokho akuhlanganisileyo uNkulunkulu makungahlukaniswa umuntu. Besendlini abafundi babuye bambuza ngalokho. Wathi kubo, yilowo nalowo ulahla umkakhe aganwe omunye uyaphinga kuye. Naye uma elahla indoda yakhe agane enye uyaphinga. Khona baletha kuye abantwana kuba abaphathe, kepha abafundi babakhuza. Kodwa uJesu ekubona wathukuthela wathi kubo, vumelani abantwana beze kimi, ningabenqabeli, ngoba umbuso kaNkulunkulu ungaba njalo. Ngiqinisile ngithi kini, yilowo nalowo ongamukeli umbuso kaNkulunkulu njengomntwana kasoze angena kuwo.
wabagona, wababusisa, ebeka izandla phezu kwabo. Ekuphumeni kwakhe ukuya endleleni, umuntu wagijimela kuye, waguqa ngamadolo phambi kwakhe, wambuza wathi, "Mfundisi omuhle, ngiyakwenzani ukuba ngidle ifa lokuphila okuphakade na?" Kepha uJesu wathi kuye, "Ungibizelani ngokuthi ngimuhle na? Kakho omuhle, munye kuphela, uNkulunkulu. Uyayazi imiyalelo ukuthi ungabulali, ungaphingi, ungebi, ungafakazi ngamanga, ungamuki umuntu utho, yazisa uyihlo nonyoko." Kepha wathi kuye, "Mfundisi, konke lokho ngikugcinile kwasebusheni bami." UJesu wayesembheka emthanda, wathi kuye, "Usasilelelwe into inye. Hamba uthengise ngakho konke onakho, uphe abampofu, khona uzakuba negugu ezulwini, uze ungilandele." Kepha wanyukumala ngalelozwi, wamuka edabukile, ngokuba wayenengcebo enkulu. UJesu waqalaza, wathi kubafundi bakhe, "Kulukhuni kangakanani kwabanomnotho ukungena embusweni kaNkulunkulu." Kepha abafundi bethuka ngamazwi akhe. UJesu wabuye waphendula wathi kubo, "Bantwana, kulukhuni kangakanani kwabethemba umnotho ukungena embusweni kaNkulunkulu. Kulula ukuba ikamela lingene ngentunja yosungulo kunokuba onothileyo angene embusweni kaNkulunkulu." Bamangala kakhulu, bathi omunye komunye, "Pho kungasindiswa bani na?" UJesu ebabheka wathi, "Kubantu akunakwenzeka, kepha kuNkulunkulu akunjalo, ngokuba kuNkulunkulu kungenzeka konke." UPetro wathatha wathi kuye, "Bheka, thina sishiye konke sakulandela." UJesu wathi, "Ngiqinisile ngithi kini, akukho umuntu oshiye indlu noma abafowabo noma odadewabo noma unina noma uyise noma abantwana noma amazwe ngenxa yami nangenxa yevangeli, ongayikwamukeliswa ngekhulu manje kulesi sikhathi izindlu nabafowabo nawodadewabo nawonina nabantwana namazwe kanye nokuzingelwa nasenkathini ezayo ukuphila okuphakade, kepha abaningi abokuqala baya kuba ngabokugcina, abokugcina babe ngabokuqala." Babesendleleni bekhuphukela eJerusalema. UJesu wayehamba phambi kwabo. Ababelandela babethukile besaba. Wayesethatha futhi abayi12, waqala ukubatshela okuzakumehlela ethi, "Bhekani, sikhuphukela eJerusalema, indodana yomuntu iza kukhashelwa kubapristi abakhulu nababhali. Baza kuyinqumela ukuba ife, bayikhaphele kwabezizwe. Baza kuyikolodela, bayikhafulele ngamathe, bayishaye, bayibulale, kepha emva kwezinsuku ezintathu iza kuvuka." Kwase kusondela kuye oJakobe noJohane, amadodana kaZebediwu, bathi kuye, "Mfundisi, siyathanda ukuba usenzele lokhu esiza kukucela kuwe." Wathi kubo, "Nifuna ukuba nginenzeleni na?" Bathi kuye, "Siphe ukuba sihlale, omunye ngakwesokunene sakho, omunye ngakwesokhohlo sakho, enkazimulweni yakho." Kepha uJesu wathi kubo, "Anikwazi enikucelayo. Ningasiphuza yini isitsha engisiphuza mina, nibhaphathizwe ngombhaphathizo engibhaphathizwa ngawo na?" Bathi kuye, "Singakwenza." UJesu wathi kubo, "Isitsha engisiphuza mina niyakusiphuza, nibhaphathizwe ngombhaphathizo engibhaphathizwa ngawo mina. Kepha ukuhlala ngakwesokunene sami nangakwesokhohlo akusikho okwami ukupha ngakho, kodwa kungokwalabo abakulungiselelweyo." Bathi ukuzwa lokho abayi10 baqala ukuthukuthelela oJakobe noJohane,
uJesu wayesebabiza wathi kubo, niyazi ukuthi abathiwa babusa izizwe bazenza amakhosi phezu kwazo, nezikhulu zazo ziphethe amandla phezu kwazo. Kepha akunjalo phakathi kwenu. Kodwa yilowo nalowo ofuna ukuba mkhulu phakathi kwenu makabe yisikhonzi senu. Nalowo ofuna kuba ngowokuqala phakathi kwenu makabe yinceku yabo bonke. Ngokuba nayo indodana yomuntu ayizelanga ukukhonzwa, kepha ukukhonza nokunikela ukuphila kwayo kube yisihlengo sabaningi. Khona bafika eJerikho. Kwathi esaphuma eJerikho nabafundi bakhe enesixuku esikhulu, indodana kaThimewu, uBhatimewu isinxibi esiyimpumputhe, wayehlezi ngasendleleni. Wathi ukuba ezwe ukuthi nguJesu waseNazaretha, waqala kumemeza ethi, Jesu, ndodana kaDavidi, ngihawukele. Abaningi bamkhuza bathi kathule, kepha wayekhona wamemeza kakhulu ethi, ndodana kaDavidi, ngihawukele. Wayesema uJesu wathi, mbizeni. Bayibiza impumputhe, bathi kuyo, yima isibindi, usukume, uyakubiza. Yayisilahla ingubo yayo yagxuma yaya kuJesu. uJesu washo kuyo wathi, ufuna ukuba ngikwenzeleni na? Impumputhe yathi kuye, Rabuni, ukuba ngibone. uJesu wathi kuyo, hamba-ke, ukukholwa kwakho kukusindisile. Yayisibona khona lapho, yamlandela endleleni. St. Mark chapter 11 beginning from verse 1, ivangelo kaMark isahluko se-19. Kwathi ukuba basondele eJerusalema naseBhethfage naseBhethaniya ngasentabeni iminqumo, wathuma ababili kubafundi bakhe. Wathi kubo, hambani niye emzaneni obhekene nani, kothi nisangena kuwo niza kufumana ithole lembongolo likhulekiwe, okungazange kuhlale muntu kulo. Lithukuleleni nililethe. Uma umuntu ethi kini, nikwenzelani lokhu na? Anothi inkosi yalidinga, iza kulibuyisela lapha masinyane. Bahamba bafumana ithole likhulekiwe ngasesangweni, ngaphandle emgwaqeni, balithukulula. Abanye kwababemi khona bathi kubo, nenzani nilithukulula ithole na? Basho kubo njengokusho kukaJesu, base bebayeka. Baliletha ithole kuJesu, babeka izingubo zabo phezu kwalo, wakhwela kulo. Abaningi bedlala izingubo zabo endleleni, abanye amahlamvu ababewagawule endle. Ababehamba phambili nababelandela bamemeza bathi, Hosiyana, ubusisiwe ozayo egameni leNkosi, ubusisiwe umbuso ozayo kababa uDavide, Hosiyana kweliphezulu. uJesu wangena eJerusalema, waya ethempelini. Esekubukile konke, waphuma sekuhlwile, waya eBhethaniya kanye nabayi12. Ngangomuso ekuphumeni kwabo eBhethaniya walamba. Wabona umkhiwane ukude unamaqabunga, wasondela ethi mhlawumbe angathola utho kuwo. Esefikile kuwo akafumananga lutho, amaqabunga odwa, ngokuba kwakungesiso isikhathi samakhiwane. uJesu wakhuluma wathi kuwo, akungabe kusadla noyedwa isithelo kuwe kuze kube phakade. Abafundi bakhe bakuzwa. Bafika eJerusalema, wangena ethempelini, waqala ukuxosha abathengisayo nabathengayo ethempelini, wagomboqela amatafula abashintshelana imali nezihlalo zabathengisa ngamajuba. Wayengavumi ukuba umuntu adabule ithempeli ethwele isitsha. Wafundisa wathi kubo, akulotshiwe yini ukuthi indlu yami iyakubizwa ngokuthi indlu yokukhuleka ezizwe zonke na? Kepha nina niyenza umhume wabaphangi.
Abapristi abakhulu nababhali bekuzwa lokho bazindla ngokuthi bangamubhubhisa kanjani, ngokuba babemesaba. Lokhu isixuku sonke samangala ngokufundisa kwakhe. Njalo ngokuhlwa baphuma emzini kusasa bedlula babona umkhiwane ubunile kusukela ezimpandeni. UPetru ekhumbula wathi kuye, "Rabi, bheka, umkhiwane oqalekisileyo ubunile." Jesu waphendula wathi kubo, "Kholwani ngoNkulunkulu. Ngiqinisile ngithi kini, yilowo nalowo oyakuthi kule ntaba, nqubuleka uphonseke elwandle, engangabazi enhliziyweni yakhe, kepha ekholwa ukuthi lokho akushoyo kuyenzeka, uzakuba nakho. Ngalokho ngithi kini, konke enikukhulekelayo nenikucelayo, kholwani ukuthi nikwamukele, nizakuba nakho. Futhi nxa nimi nikhuleka, thethelelani uma ninamagqubu nomunye, ukuze noYihlo osezulwini anithethelele iziphambeko zenu. Kepha uma nina ningathetheleli, noYihlo osezulwini akayi kunithethelela iziphambeko zenu." Babuye bafika eJerusalema, kuthi ehamba ethempelini beza kuye abapristi abakhulu nababhali namalunga. Bathi kuye, "Lokhu kwenza ngagunya lini na? Ubani okunike leli gunya ukuze wenze lokhu na?" Kepha uJesu wathi kubo, "Ngizakunibuza izwi libe linye, nize ningiphendule. Yikhona ngizakunitshela ukuthi ngenza lokhu ngagunya lini. Ukubhaphathiza kukaJohane kwavela ezulwini noma kubantu na? Ngiphenduleni." Bakhulumisana bodwa bathi, "Uma sithi ezulwini, uzakuthi, pho anikholwanga nguye ngani na? Kepha uma sithi kubantu," besaba isixuku, ngokuba bonke bathi uJohane ungumprofethi impela. Base bemphendula uJesu bathi, "Asazi." Wayesethi uJesu kubo, "Nami anginitsheli ukuthi ngenza lokhu ngagunya lini."